Lo mqhudelwano uhlelwe umculi we-Afro Soul uSinethemba Wiseman Nyawo ngaphansi kwenkampani iSnetech Media. Nabegubha ngawo usuku lwakhe lokuzalwa. Kanti futhi ngawo bekuhloswe ukuqoqa imali ezoya ebantwini abaswele ikakhulukazi izingane. Uhlanganise abadlali bebhola nabaculi abahlukene. Amanye amaqembu abeyingxenye yalo mdlalo aholwa omakade bona bawo lo mdlalo. Kulawo maqembu kukhona iLucky Lekgwathi Masters eholwa wayengumdlali we-Orlando Pirates uLucky Lekgwathi. Imalungelo FC iThuso Phala eholwa obengumdlali weKaizer Chiefs kanye neBakwena FC. Silande ama-legends ebhola from Kaizer Chiefs, Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates nabanye abahlangana beza lapha. Inhloso yethu enkulu kwenza sure ukuthi nabo kune something abayithola at the end of the day njengoba siyazi ukuthi ama-teams amaningi abadlali abaningi njengoba seba-retire abasena income. So inhloso yami enkulu ukuthi at least kulama event laba kube na something engizobanikeza bona ngenzele ukuthi nabo bakwazi ukuphila. Omakade bona bebhola likanobhutshuzwayo bancome kakhulu imizamo kamalungelo yokuthuthukisa umphakathi. He's doing good for the community and we just need to give him a hand and give him a support of what he's doing. You could see even in the stadium is full. And as much as we're doing this, we're keeping our kids out of the street, out of the trucks, out of everything that is happening, alcohol abuse and all the stuff. Kanti nabaculi bawuthokozele lo mdlalo. Wenzele something for abantu mahala lokho ukunikeza back kwi-community uhlanganise umusic nesports which into enhle kakhulu eyisibusiso. Umdlalo wamanqamu ube phakathi kwamaqembu aphethwe izinkakha zabadlali bebhola kuleli iThuso Phala neBakwena FC. Kanti lo mdlalo unqotshwe iThuso Phala nekhala yemuka nomklomelo ka200,000 rands. Umdlalo uphothulwe ngedili lomculo.